kwayo yabo. Sure. Uyibone futhi ingubo egqoka amantombazane ey'nsukwini elokishini. Khona ingubo mfethu angaze ngathi ama-boob tube ekhipha yonke into, ekhipha iy'pika, ekhipha imonza yonke into. Mhlambe zo-R80 yabo, ziwadidisa ama-bras yabo. And I'm thinking ukuthi bobani laba abahlela basidecide-elayo ukuthi sogqoka ini. Probably it's another race ethi laba sobakhandela ingubo eziwukuthi ezo-R80 bazoyithenga mase beyigqokile vele ama-bras awekho sober, ayashaya intashi, amanye ashaya inganjazi. Uyacabanga ubuka umuntu wesifazane egqoke la mpahla kuvela ilokhuzane, ishalofu nani nani. So shuthi odaka into ezokwenzeka bagqoka lezi ngubo, mass production yakhiwe abanye abantu thina sazi ukuthi ubani umastermind walezi ngubo. Laba amajijo beshaya inganjazi nawo ashawa ama-adverts njalo hlezi ubuke ey'fethe isiphuzo in faka into sniffer and iyashintsha le ngubo kuba ne-magnifying glass ubuka imonza ngenye indlela. Shuthi into ezokwenzeka thina odaki sijahana. Udaki Mjita ujaha ithekeni, into ayifunayo ijumbule, finish and clear.